wena kompumalanga. Ngingathemba ukuthi sonke ngokudabuka kwethu phelekele uphethe attention umaphuza ngangane ngelifuthi kade kuthi. Correct! Correct sir. Ngempela. Mantaliyana. Dala naningibutha mantaliyana ukuthi kwadalekani ngalowo ngithanda ngokusungiza impahla. Uyabona ke namhlanje mantaliyana. Ngivuke ngizizwe ngathi nganisambisela sayethu ukuthi ngempela kwadalekani ngalowo ngithanda ngezimpahla. Ngoba ngiyazi mantaliyana ukuthi njengoba ngidla ngicabanga ukuthi ngadala esingadalwa kade akukho njalo mantaliyana. Mina ngilapha ngaphakathi ngoba empeleni mantaliyana mina ngangisenyathi uwena ebheke edladleni ngiziqhamukela istation. Then ngathi ngisaxwayisa mantaliyana ngane. Wena kwazana no. Ngabe sengikuthuma kuyena lo mlisi. Ngule ndawo. Kwasho ukuthi ngifike emva kwesikhathi nomlisi wayesedilizile phansi emangcwabangcwaba egcwele igazi okwangicethela ngosobala ukuthi bekuphambili. Ngabe sengizama ukumkhipha lo mese osisalele kuye nami. Ngicela ukuthi uma ngithamba ngizohamba ngifune usizo. Unfortunately, we have done the investigation towards the method of David Mabuza, which he was brutally killed with a knife, meaning he was dead. So without wasting any of the time, I have to come to the conclusion. So by the powers vested in me by the state of power-based Sunday,
I am sentencing you to 25 years in prison for murdering David Mahmoud. Case closed. Asimini umkhosi. Asekantolo. Bengithi ngiyamsiza. Bona yonke into okuthatha leya ngalo mthethane ngosungize kubahla amatanyana. Ngiyathemba ukuthi sonke ukutabuka ukuthi sebenza kusona isithunywa sekhosi ukele ngitshana amashumi amabili ano-6 igqoba indaba ezimhlophe. Phinde siphilisane ngazo sokuqala intoni emva kokumdala ekhomkanishana ngekhona ngejebu sephuma sathetha onyaka wokuqala. Ngimkhalekela ukuthi asetshini wakuza ngangane ngiphuze ikhathi sebe. Correct! I didn't do it. Ungazihlohlo. Matanyana, I swear to God. Ungazihlohlo. Angilazi icala lami. Amakhalama ngathasaliswa igazi lomzimba kamufi. Malindlela ongalibona lela nceba iphefumula ngalo kokugcina. Thina sinomfowethu uzalwa ngombese ngamphushela ethuneni. Hey naye wavunga kwakumele ahlulundele ukufa makungidonsa ngengalo. Umbango wasuswa yifa lababa izandla zami ongilamayo zamthuma kwendizana. Uyena engiphola ukuthi sisemandleni umfowethu ngaphaphama sethulele emini ezandla. Wahamba nalo lozilahla kunina ngabangesabuya waphelezela ilanga. Okushuthi kuyaqaqe emndenini sekuvele kwathipha isidumbu kwabe wakwefa. Lungile inhliziyo yamzila manje ukhohlwa umbango wezilamana. Malindlela la ijele ngaboshelwa efuna ukungiphutha umjuluko kababa. Wayemzondela ukuthi naye ngashela ungaphezulu. Buke namhlanje inhlabathi esifubeni sakhe yona singaphezulu. Emva kokuchitha igazi, ngazothi kusengibuka ngaliphi so. Ngiyafisa ukucela inthethelele ingamazi umphuleko wami zohamba uphelele. Esiphuthaphutha ethi kulungile makuthi ukungidala kumdale kwaba yiphutha ethi Thixo phuthuma uzongivimba sengisalele umzuzu embalwa sengisela besilisa komzimba sengikulungele kuba isibonelo esibe entsheni ithambo lwenyama okulichaba sengigcina ngokulibona enjeni Thixo namina kukhanye sekungidlulile ukubekezelela ukubuka uphendula abantu Izolo mphuphe kuyiphupho lomuntu wesifazane okulehlupheka ukulala namadoda nemama. Ekhala ethi sicasizenzi owesimame enze njani mangicula amathumbu
sifa uMandwandwe ekhala esula isitilo ngephinizi. Sikoshele masesikhona uJehova ukhetha amabala sibhala amaBhayibheli. Phela iphunga lasathane senakho ukunginukela kahle emakhaleni lamalanga. Yimini ungakasinakho namhlanje ngiyayikhetha inkosi yasemkhathini. Abawolana nami ngesikweleti bangakhokha vele ngaleso sikhathi kuyobe sengifundile isibhalo kusikhokha. uMandwandwe ekhala efunga ngethuna phezu kwamadoda angenaqiniso. Lungile abethi isona isigcila socansi abangasebenzi yobathengisela ngamanani aphansi. Usuyoxola umoya engcwele nami ngisayiphumzela yona imbuye bengidla ngothi. Thixo singabantwana bakho usixolele wena waphuza ukusiphendula. Kungani uyingcebo wabeka ezandleni sikala usifo makumele sikhonze wena. Mhlawumbe ithini esizilima nenosathane ngihlangene ngathi. Kungani abenzi bokubi bathatha kodwa ufuna ukuthatha wenza abenzi bokubi. Thixo siyozixolela intando kwami usifo mayenze. uMandwandwe wathi lesithathile isinqumo sokudayisa ngomzimba. Ngelinye ilanga walala ngokumlisa. Lo mlisa engasafuni ukumkhokhela. Wambulala wamgwaza. Yona lento yambeka ngaphakathi ejele. Lapha ungasihlohlo unuka lonke iphunga leqala ngokwahlukana kwawo ilona lozabala isigqoko sakhe. Nami-ke manje ngibhekene naloyo mshophi ngiphusha umshikashika kushubile esisokondo. Bengizothi ze ungibuyisele emndenini ubatshele ngisaphefumula emva kwalezi zinto. Muphi umndeni? Mina ngafuna ngizithwele lapha. Olakusana ngigwetshwe nayo. Uyisa sasindawone ekaleni esalenzayo. Sibafungamela abangizalayo besibele ngiyokufuna izikomo zabo. Bengithi baphithizela umendo, muphi umendo? Lokho sokuqashwe ngesomthetho ngiyahlonipha. Ngihlonipha kakade wafika ngidlalalela. Ilalelo legada uma besifika imiyalelo ngunkosikazi omunye umfazi lapha. Ukasihlohlo ukangemnyama unuka lonke iphunga leqala ngokwahlukana kwawo. Ngoba isilo sowesilisa eke wakhala wakadamuka watatama isibeletho kwazalayo isibilisane sodwa umebeka amagama benza nasilutho olokudlengula ubumsulwa benhliziyo bekungole njalo umzonginaneli igumbi selecacile nongonile unokujeziswa ingalowo mthetho iyambambo seduze ingakafinyeleli imenzi. Nalokho kufinyezwa kwawo siyakubona sithule singobani ngoba asifundelanga lokuphika. Kanti manje inkosini enkantolo kasifakazi ngezinhliziyo kuya ngokuthi unamagama angakanani. Okuneke mawusuke ipheshisiwe ukuthi umuntu ozokhulumela umuntu abengekho kwenzeka indaba. Mina benginanga yonke ngazi ukuthi umlomo lisho baloku uziphungela lapha. Ungasihlohlo kwabasho umsindo sakujabula kwidlanzana lamadoda athi file ingaka bese nganyomfazi iphukule damile kasilayo inabantu banginakubala usokondi webapho ngenzansi kwasifanele ngabe nyazila uphukile umphefumulo bathi kanjani. Ngoba nathi manje sibezulwane bethu bakhohliwe laba thina sinamndeni isinqwabe siphila sila madlozanga bezomsho kuhlathiwe ngoba lana ukasihlohlo